Sanibonani balandeli boMusa Media, igama lami nguZethu Ngwakaphoswa. Itshitshi lomgunyathi abangazi kangcono. Sila namhlanje eJohannes Khumani Phungula Municipality emagroundini ekuthiwa iJeffrey Zungu ngaphansi kwesifunda iHarry Gwala la undunankulu umhlonishwa uThamsanqa Ntuli esibizile ezogubha usuku lwabantu besifazane. Sizokhumbula ke ukuthi lolu suku laqoshwa abantu besifazane abahamba bamasha bahamba baya eUnion Building beyolwa nohulumeni wobandlululwa ngemuva kokushaywa komthetho wokuthi wonke umuntu kufanele aphathe ipasi mangabe ehamba. Lapho ke abantu babe 2000 abahamba bamasha baya lapho bayoqopha lo mlando. So ke namhlanje siniphathele izikhulumi okugujwa njengoba kugujwa lolu suku kule ndawo. Nondunankulu khona ziningi ihlukene, kukhona okholeka, kukhona omamu uDr Nomagugu Ngobese, abantu okuyibona imbokodo esiyaziyo enanekhaza lokuthi kwabamba iqhaza lokuthi kube khona uNomkhubulwane, kuvuselele lo siko lwaNomkhubulwane akwazi ukuhlola intombi ezokwazi ukuyiphatha kahle. Silandeleni ke niqhubeke nihlale nathi, kungakhohlwa futhi ukusifollowa ku-Facebook izindaba uMusa Media, ku-YouTube izindaba uMusa Media noUmusa Media, then ku-TikTok uMusa Media. Siniphathela zonke inhlobo and siniphakela zishisa. Silandeleni ke sizonitshela ukuthi undunankulu uthini ngokuhlonipha abantu besifazane. Uthi abantu besifazane iliphi iqhaza abalibambayo ezweni naseNingizimu Afrika iyonkana. Siyabonga. Niphuselezekayo lokucabanga ukuthi lolu suku ngolwabesifazane abathile. Lolu suku ngolwabo bonke abesifazane abavela kuyo yonke imikhakha, izinkolo, imiphakathi noma imana eyahlukahlukene. Sayilona kitshitshi lomgunyathi la eJJP municipality enkundleni zemidlalo eJeffrey Zungu. La silande uMC wethu esimthanda kakhulu, uMC umuntu omuhle Khawula. Ngaphambi kokuthi singene kwesikuzele namhlanje la besicela asiphe amazwi awadlulisa kuleli ciko edlulile emhlabeni esizwe isililo sikhala yonke indawo. Sawubona MC. Angibingelele dadewethu Maphoso, itshitshi lomgunyathi. Ngiyabingelela kubona bonke ababukeli nabalaleli emakhaya. Siwumnyango wezemidlalo, ubuciko namasiko. Siyathobeka ngethuba enisipha lona. Bakithi sivuke ngey'ndaba ezibuhlungu namhlanje. Sizwa ukuthi omunye wamaciko ethu, inkosi yamagcokama, umfowethu Sicefe kuthe izolo wambandakanyeka engozini yemoto, ebese kudlula ke umphefumulo wakhe kuleyo ngozi yemoto. Sizwakalisa ke okukhulu ukudabuka nokuzwelana nomndeni wonke wakhe, umndeni oseduzane nokukamama. Sithi nje dudu akwehlanga lungehli. Indima yethu yamaciko ishayeke yagqemeka ingozi engegqiwa ntwala. Nakubona wonke amaciko esifundazweni, ikakhulukazi amaciko ethu acula umculo kamaskandi nomculo wesintu. Sithi bafowethu nodadewethu akwehlanga lungehli nakunina, ngoba uma nenza lo msebenzi bese niwenza niyafana ney'ngane zendoda nonkosikazi oyedwa, senomfowabo nodadewabo. Ngawo siyazi ukuthi lokhu kushaye kwezwela kakhulu kwinina nonke. Nakuthina-ke siwuhulumeni emnyangweni wawamaciko kugadlile kwezwela. Umfowethu iGcokama, inkosi yamagcokama, kuthe uma siqala umsebenzi lo esiwuqalile omusha wokuthi sifisa ukuthi abaculi bethu ke bangene kuma-theatre bayosenzela ama-live performance. Omunye wabaphakamisa isandla kuqala, kahle kahle i-live performance esiyenze ePlayhouse yokuqala kube ngeyakhe. Uyena waphakamisa isandla kuqala wathi hayi mina ngiyosishaya isidingo ePlayhouse, ngizongena ngiyigcwalise iPlayhouse, ngizohamba nabangani bami nabafowethu nodadewethu bangilekelele sigcwalise iPlayhouse. Kwawuyena wenza le program yethu yaphila, ngoba uyena owangena kuqala wavula umnyango. Namanye amaciko aselandela nje kodwa indlela ivulwa uyena. Ngakho nathi njengomnyango kuyezwela kakhulu kuthina lokhu okwenzekile. Kepha-ke omdala wey'nsuku kanaphutha, uthi encwadini yakhe engcwele akasoze asithwalisa umthwalo
ongaphezu kwethu. Ngakho-ke emndenini sithi mndeni, lo mthwalo uNkulunkulu aninikeze wona ubonile ukuthi uzoba ngangamandla enu. Siyabonga kakhulu. Sacela usaseke ususho ukuthi Happy Women's Day. Asidluleke bakithi sithi sila ey'nkundleni zemidlalo yonke into yala bengiphawula nje ukuthi yonke into yala la sikhona inamagama neyibonga abantu siseground lakwaZungu sikumasipala wakaPhungula sikwi-district yakwaGwala ngisazoyifakela iy'buko lendaba ukuthi khona nokungabizwa ngokhawula engathi zikhonziwe uyibongo la. Happy Women's Day-ke bantu besifazane, sikhuluma sisemagrawundini akaZungu kumasipala wakaPhungula sabakakhawula siwumnyango ka-Sport Arts and Culture-ke bakithi. Happy Women's Day bantu besifazane bakwaZulu Natal, bantu besifazane baseNingizimu Afrika. Siyabonga kakhulu. Lolu suku ngolwini njengoba lilapha namhlanje. Namuhla sibungaza iminyaka engama-70 kwabanye manje eyayihlebezwa idudula isandla esinonya sobandlululo. Sibungaza iqhaza lesibili namhlanje lalabo abesifazane abenza into enkulu neyazamazamisa uhulumeni wobandlululo. Kulaba besifazane sithi izandla zedlula ikhanda kwabasenzela kona. Itshitshi lomgunyathi la eJeffrey Zuma Sport Field sinilethele owesifazane naye owenza umehluko emphakathini kakhulu, umama uThembisile uMadloba Mthethe. Siyakubingelela. Angibingeleleke nabalaleli Umusa Media. Kusamedi. Yebo. Ngibona ukubhalwe ukuthi Umusa bese sibe nama online wethu Izoso News bese sibe ne Select Africa TV i-online news futhi. Yebo. Yeah. Namhlanje usuku labantu besifazane laba obujwa abahamba ngo-1956 step 70 years. Umama Madloba Mthethe njengomunye kweyishosho ezikhona ezikwaziyo ukulwela inkululeko noma zibe phakathi yokulwela inkululeko eSouth Africa yonkana. Uthini wakhona njengoba sibizile kakhulu. okokuqala sifuna ukubonga ukuthi laba bantu besifazane abenza lo msebenzi laba aba-20,000 bamela iSouth Africa benza kahle. Bathi siyohlala njalo sikhumbula ukubenza kahle iphezulu ngathi cha. Uma ngabe-ke sikhumbula manje besihlangana kufanele sibheke ukuthi thina-ke esikhona nje senzani. Yini esizoyenza thi ezoba umanga. Yebo-ke sinama-challenges-ke esibhekane nawo uhlelo lwento yomnotho elele phansi njengamanje ezweni lakithi. Sibheke futhi into ye-GBV. Khona futhi abantu besifazane siyafuna. Siyababona beqhubele ey'nkundleni ey'phezulu. Ngenhlahla-ke sibheka sino-DG wesifazane oqashiwe, sino-HOD inqwaba abantu besifazane, o-Team Director inqwaba abantu besifazane, o-MEC siphethwe ibhokode lapha ecabinet legislator, speaker deputy speaker kuze share of share. Le nto-ke ikhomba ukuthi khona umehluko. Noma singabazi u-70 years asivume phela ukuthi there was a gap eke yaba khona ngenxa yokuthi besinento sisenokucindezeleka siqale ukuleka kahle after 1994. Kodwa uma ubheka-ke sesinako ukukhuluma, sesinawo ama-opportunities avulekile. Into-ke ithi ngeke siyosikhomba ama-opportunities asenze kuthina sibamba abantu besifazane masibamba ama-chance akhona. Wena-ke MEC kulo mnyango wakho yiziphi into ozenzayo ukuqinisekisa ukuthi uyaba-encourage abantu besifazane? Esikwenzayo sinama-programs esinawo ama-training, siyabaqasha mna-ke uyabona nje ngolwesithathu hayi bengi-appoint-a isikashi sika-HOD nange bese siqasha izolo officially kwaqasha useno-HOD wesifazane lapha emnyangweni wami bonke o-chief director ngaphandle oyedwa esiqashile abantu besifazane. Okunye even kuma-district directors siyangenile manje siyabafaka abantu besifazane. Okunye sirefese imali esithile ngakhala nge-project
ukuyosho ukuthi hayi iyacala uyena gold project la esibheka khona abantu besifazane sibanikeze uthekethe abantu besifazane ngiyafisa ukuthi sike singabantu besifazane kodwa basha ngoba umuntu wesifazane sifuna ukuqala for 18 siyaphezulu. Okay. Bese bafuthi no phezulu of no women's award yonke leyo ama-program lawo esiwabhekise direct abantu besifazane siyabafuna futhi manje ngoba impilo bethu angisibabone nabo iphezulu yamkhuba iya kwabanye amazwe abantu besifazane. Njengoba uvuna ukuthi ethanda kakhulu ukuhambela indawo zasemakhaya. Ngabe kuthini nina njengohulumeni? Upremia uma ehambela iy'ndawo zasemakhaya uyaprotect ukubheka ukuthi ukudla iqinjwe emakhaya, abantu basemakhaya bafuyile, bayanakekeleka. Lokhu nje esiye sikubone ahambela iy'ndawo zasemakhaya kuphoqa wonke umuntu ukukhabhinethi ukuthi akahambe aye kubanda ngoba isizwe sifuna umuntu ngabantu sifuna ukwabuka noma ama-officials wakhipha kodwa sifuna ukuyifiyela cha abantu ngoba asikhothelwanga ama-officials sasifuthelwa Benisele imisulo yabona-ke lelo yabo imbokodo-ke ngiyithanda ngalokho ukuthi iyazi ukuthi ayivutelwanga fanele iziyele yona etsimini yobona ikhona lento ethi uyatshaya. Siyabonga kakhulu Felicity. Khona ufuna ukudlulisa entsheni yanamhlanje yabesifazane ngalolu suku. Ngiyafisa ukusho kubantu besifazane ukuthi lo msuku akulona nje usuku esikhona namhlanje. Sifuna ukuthi uma ngikhulume abantu besifazane nahlonipheke sizama usigcineke. Kodwa bese ngithi kulaba abancane umuntu nangefuso njengalapha nje njengoba ngila kunamafomu lapha first khona abantu abahambe bofunda mahhala ama-politics ethu. Nento yokuthi abantu abahambe bofuna ama-projects esibaregisile abo-youth agriculture ama-postgraduates esiwanikeza ama-projects abo sifuna nje baphume bagijime bothatha ama-forms futhi call for proposal laba abasethaswa bange baphume njengamanje. Yabona nje mangathiwa khona njengoba nikhuluma oza ngiyimasimasebane ngadila naye manje afuna ngesinto. Uyasho u-MC wethu uMadloba Mthetho uthi njengamanje umuntu ofuna ukuxhaswa keze kuyena uvulile ama-college abo afundisa mahhala. So uma uhlalele wena ekhaya ungasho ukuthi uhulumeni awukunikanga ukuthi kwenzani because lokho kukutshela ukuthi wena ohlele ekhaya uyathanda yiza Ithi nje usetendeni manje lapho bangumuntu wesifazane ela etendeni aphume ezekeni umuntu ngayithola bhaqala. Alright, ngiyayithola-ke namhlanje. Siyabonga kakhulu MC. Hayi sabona. Siyabonga. Sayilona izithi lomgunyathi la nginomamkholeka abomuntu owazi Ndumiso mengamazi mamkholeka akakaza angene ezulwini ekseni Sunday udlala umamkholeka abone livuleka izwi. Makabone umkholeka. Sikhona njani nina? Siyaphila. Hayi cha. Ubuzokwenzani la? Siyahle sihlangene ngani lana? Today is Women's Day. This day is about us. Yeah. It cannot happen without us. So it's about us. So kumlandi because basethina. So omama be basethi yes, so we're here. Isithendo lusuku kuwena njenga nokhuleka nje. Isithini? Olusuku lithi abangaphambili abasilwelayo. We're enjoying the fruits of their labor. Bakhona bangena ejele, bakhona babethwayo, bakhona babulawayo, bakhona bangatshayo. But in all those struggles, today, imisebenzi yabo, we're eating the fruits. Yeah. Yini ke thina abantu besifazane abamanje esingayenza ukuze nathi sikwazi ukubamba uqopho olunye usuku lokuthi ngosuku lwa 1956 abesifazane benza nje izithelo zakhona thina sakwazi ukwenza kanje. To all women, yes, be financially independent. Yeah. Why I'm saying that? Other people are getting emotionally, mentally, and physically abused because they are not financially independent. Yes. Because there's no man that can abuse you in any way because you've got an option exactly to get out of that because you are financially independent. So abanye abantu bayasinyamezela isimo singavumi ngoba nako ethi ngizothenga ngani impuphu abantwana bazaya ngani lona esikolweni
Yabona njengoba ndicula nje, ndiyathengisa futhi on the side. Yeah. Ndiyathengisa. Uthengisani ungidayisele No, kwamanje papa. kwangoku. Ndiyathengisa mna, ndiyahamba sana ndiye erenki kosomatekisi ama-owner nditsho ii-products zam endiziphethe ukuthi ndiyathengisa. And ke bayamthanda umuntu ohloniphayo bathi, oh makoti, hayi uphetheni namhlanje. Bathanda abantu ohlonipha. So I go there, I sell my products. And they Isibonelo buy. sabantu besifazane abakwazi ukuxhumana noNkulunkulu, abakwazi ukukhuleka, kodwa futhi abakwazi ukuthobeka kubantu, ababa incwadi, ngoba baningi abantu ababukela kwena. Solokhu ungakwazi. Umuntu wesifazane. No, ngigcina kuYesu. Otherwise ngaphandle kukaYesu ngendiyenye into I could have turned out the other way. I could have turned out the wrong way, but Jesus kept me grounded. Jesus kept me grounded. I could have turned out the other way around because I wasn't living in a world where izinto zomhlaba bezingekho. But Jesus kept me grounded. Bendiba neentloni zoba ndibe neentloni zento isephaa kude ndithi hayi Nkosi yami hayi ngeke hayi mani ngabani. Awusiphi umyalezo ongawusho kwintsha yabesifazane ekhona namhlanje? Number one, xa usowubethiwe okokuqala yinto utshadile unyamezele uza kuphinda lwesibili unyamezele uza kuphinda lwesithathu andithi uqhelile sukunyamezela ubhethe sunyamezela because uzawulala if ukubethile namhlanje uzawulala khawufunde uba usengexesha uyophilela abantwana bakho. Sisala eJeffrey Zungu Sport Field la uNdunankulu esimeme khona ezogubha usuku lwabantu besifazane. Silandele umculo wokholo sihle naye ukholeka. Sayimina itshitshi lomgunyana. Uphinde nje kubeke nokuyala abantu abasha especially abantu besifazane. Indlela asebeyiphatha ngayo. Uyabona phayana endlini ndineentombi zini omnye 26 omnye 19 yabona ikhona lapha xa ukhulisa abantwana edolophini aba basemakhaya bathi we ndineentombi nto omnye 26 omnye 19 ewe so isizwe zoza izogana kwam uzayikhupha inkomo kanina ihamba nje kakuhle Ihamba ngeenyawo. eyam nje eyam izawube ihamba ngenyawo ayinkomo kanina izawube ikhona sana lapha because na 26 lo omnye 19 so iyaba yichoice yakhe uyayibona so abantwana abancinci mabaziphathe kakuhle bangajarhi izinto zokulala ngoba ukulala kuvuli uza kufumana and uzokholwa akhomba Akusafuni. right ke so bangangameli sex young people mustn't rush for them to have sex because once they get married, they will have enough of this until ibaqike. So don't rush it. Siyabonga kakhulu. So siyabacela bazigcine Nkosi yami. Sanibonani balandeli boMusa Media. Kusayilona itshitshi lomgunyathi la eXhobe esibizwa ngo-JJP Phungula municipality sila emagroundini eJeffrey Zungu la sizogubha khona usuku lwabantu besifazane njengoba sazi sonke ukuthi abantu besifazane ngo-1956 abahamba baya e-Union Building beyolisana kanye nohulumeni wobandlululo owayeshaye umthetho ukuthi umuntu wala uphatha udompasi each and every time mehamba base basifazane sesikhathele njengamanje asalwi namapasi sesilwa nokuthi sisibheka abantu besifazane abakwazi ukwenza umehluko emphakathini njengoba sonke kubalekile ukuthi senze umehluko emphakathini siniphathele umama la uMabiyase wakamkhize wala eXhobe uzositshela uzosibingelela asitshele ukuthi yini le ayenzayo la emphakathini emenza ukuthi agqame kangaka. Sawubona ma. Yebo sawubona. Yebo kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Wenzani la eJJP? Ngenza umsebenzi wezandla zokuhlalu kakhulukazi nemithungo yamatshitshi nako konke nama-athayi ukuze abantu babukeke bebahle ngoba ubuhlalu lobu kuyimvelo yethu siyaziqhenya ngabo ngoba futhi
manje nangezinga eseliphezulu ngabo sokunje sezingene eqokeme kakhulu ngisho ngabo phesheya kwezilwandle sowulandela nabelungu basondele phesheya Uyayidayisa izinto wenze njani? ngiyazidayisa ngiyaqashisa ngenza yonke into ngiyadayisa abafuna ukuthenga abafuna ukuqasha bayaqasha ngoba kwesinye isikhathi umuntu akabi namandla okuthi athenge ngaleso sikhathi ngimqashisele abuye asho ukuthi cela ungenzele leliphethini naye futhi enzele yonke into ayifuna. Kusho ukuthini ukugubha kosuku lwesifazane abantu besifazane? Usho ukuthi imbokodo yalibamba iqhaza budalweni. Manje na-ke sesibambe kakhulu iqhaza ngoba sesingena kuzona zonke iy'ndawo, sesingena ngisho ezikhundleni ezinkulu, sesiyakwazi nokuthi siphathe sihlangane nabaphathi siphathe izwe nathi ugqoke. Siyabonga kakhulu. Siyabonga mama. Umsebenzi wezona besifazane mukhulu kusukela kumama ohlezi ekhaya. Bakhulisa isizwe, abakhulisa iy'ngane. Bakhulisa umuntu osuka emphakathini ezobamba iqhaza abe umholi. Bakhulisa umuntu emphakathini osuke ezobamba iqhaza abe nesimilo. Bakhulisa abantu abasuke bezovikela umphakathi. Njengokugcizelela ukuthi this season is the season of the women. Ngethula umbiko laphayana kwishayamithetho sabesifazane Women's Parliament. Ngiphawule ukuthi uhulumeni emnyangweni eminingi abantu abasey'nkundleni ey'phezulu more than 50% abantu besifazane. Emnyangweni eminingi uhulumeni asikafinyeleli 50% kuyo yonke iminyango kodwa abantu abasey'nkundleni ey'phezulu. Isho ukuthini-ke lelo? Abantu besifazane are shaping the future of our country. Abantu besifazane are determining the direction of this province. Bonakala seqoqwa kwe uyiphathe kahle ntombi ake namhlanje sinilethele i-veteran yethu okuyiyona ebamba iqhaza ekhuliseni iy'ngane zamantombazane ukuthi zikwazi ukuyiphatha kahle. Sawubona dokotela wethu. Usuku namhlanje. Yes, lithini usuku kuwena ukuthini? Usuku lwanamhlanje luhle kakhulu, kakhulukazi mawulalela inkulumo yaNdunankulu. Yebo. UNdunankulu useqe amagula ekhuluma ngomuntu wesifazane. Yebo. Waphinde wathi ekugcineni abantu besifazane khona ukuqeda udlame lwabesifazane. Yebo. Ya, usho kanjalo. Kodwa manje ngimphonsela inselelo mina. Yokuthi akubona bodwa abantu besifazane abangaqeda lolu dlame. Ngoba lolu dlame luqhamuka emuva kwezamasiko. La kuney'nto ey'ningi ezingagcinelwanga abantu, nabantwana bethu bakhula bengazazi, nomndeni usuhlakazekile, umndeni okuwona ngabe uqoqa yonke lento esikhuluma ngayo. Nokugezwa nje kwabantu abavelelwe yingozi nani nani. Uyabona masikhuluma nge-South Africa yonke, it's not about KZN. Sikhuluma ngezwe elibanzi eliney'ngozi ezixakile. I-global warming idlala. Zonke lezi zinto zidinga umkhuleko wangempela. Wasentabeni, hhayi wasemasontweni. Ngoba ahlulekile. Ngikushiso yilokho ngoba nasemandulo masekuxakile kunezifo ezingalapheki kwakiwa khona entabeni. Abantu bazi ukuthi bayobani kufanele baye entabeni. Kufanele abantu bonke baye entabeni kube khona abazobahola abaphiwe amandla amakhulu asentabeni. Iy'ntaba, imifula, izilwandle, impophoma. I-nature ihlinyeziwe eSouth Africa not eKwaZulu-Natal kuphela. So zonke lezi zinto ezenzeka nesiy'khulumayo azi-implementeki ngoba we have supporting who we are. Okay. Kodwa-ke lusho ukuthini-ke lolu suku lwabantu besifazane? Lumnandi kakhulu lolu suku. Bona ngoba phela becula nomuntu wesifazane, bonke abantu besifazane bajabula, they are so happy. Nami ngumuntu wesifazane. Nje bahle hey, anibahle kanje.
Kodwa nje lolu suku lubaluleke ngendlela emangazayo. UPremier ukukhulume konke. Washo mina-ke ngazalwa ngaso leso sikhathi. 1953. Wazalwa ngosuku kusukela ekhululeko ngoba phela kwakuqeda ukuthi kuphathwe uDumpasi. Bonke nje abazalwa ngaleso sikhathi babaholi. Abaziwayo abanye banyathelile. Kodwa nje babaholi. Kwenzeka umhlolo ngo-1956. Uzalwa thina. Kwenzekani? Kwenzeka umhlolo ukuthi abantu besifazane babhabhadiseke epholini. Yeah. Ngoba babenganaki. Yeah. So Yilokho empela engikufunayo ukuthi kushuthi abantu besifazane banakwa kusukela ngo-1956 ngoba babenganakwanga before. Kodwa iqhaza noma indima abayiklama yokuthi bahambe boyolwa nobandlululo bakwazi ukwenza ngo-1956. bebumbene behlangene. Lokhu-ke engikubonayo ukuthi kuhlehlile namhlanje. Yes. Lokhu kade ebhiduzela-ke naye Undunankulu wethu. undunankulu ukuthi abahlangane abantu besifazane. Futhi abahlangane bayeke ukuba biased ukuthi makuthiwa kukhetha umuntu bakhetha indoda. Angibazi ukuthi banjani ngempela sebesidayisile umhlaba abantu besifazane abathandani bebodwa but lolu suku lwanamhlanje Akube yilona. akube yilona lokubumbana nelokubona ikusasa nalokuthi-ke nje umuntu wesifazane by virtue yokuthi wazana. Kahle ngempela umuntu wesifazane uyena omkhulu kunedoda. Ngoba uletha le ndoda le emhlabeni. Ayiphipha yenze yonke into. At the end of the day ebese phelelwa isithunzi. Athukwe ngayo yonke indlela ehliswe isithunzi. Azange sikuthathe, asizange siyicelele. But umveli nqangi wakwenza ukuthi umuntu wesifazane abe mkhulu. Uyena oletha umuntu emhlabeni. Itshitshi lomgunyathi liyaniphakela ningakhohlwa ukuthi Foyikolowa kuzona zonke inkundla zethu zokuxhumana. KuFacebook, izindaba uMusa Media, kuTikTok uMusa Media, then kuYouTube uMusa Media no izindaba uMusa Media. Sisahleli neqhawe lethu la iqhawekazi lothi iqhawekazi lethu leli esihleli nalo okuyilona elikhulisa izingane lezi esizibonayo. Lokubona kukuhle kumhlophe kunje uyena oklama indima yokuthi lezi ngane azikwazi ukuyigcina. Impela kuyiqiniso ngephikiswe phela ngilwele lento namadlozi ami. Akekho ungaze eSouth Africa. Bayawazi ama-debates engiwabambile amaningi kuyo yonke imisakazo. Indima yobani? Yomuntu wesifazane. Yomuntu wesifazane wathiwa ngizoboshwa kusho bona abantu besifazane. Ngesikhathi ishisa Khumbula kahle kuthiwa angabe sahlolwa ngoba nakho masilwa nawe ngisasebenza lapha elangeni. Impela ngisamile namanje sakulwela ngaba kukho ukuhlolwa kweyintombi kwalelwa yilo namadlozi akhe. Siyabonga kakhulu. Ngiyazibongela. Yebo, happy Women's Day nonke. Happy Women's Day!